Hamba kodwa ngempela nje, sithando sami. Yeah, babe, ngihambe because uma kade ngavela lapha kubaba, yabo. Manje baba seyathenga usikade ngihambile. Bakwakho? Awu, kodwa mina bengisathanda ukuba nawe. Nami baby, yazi ngisathanda. Manje ngenxa yesikhathi esimo sami ngizobe ngikubona. Uzobuya nini, baby? Ah, ngizobona babe, mhlawumbe nge-weekend ngizobe nginawe. Weekend kodwa, baby, hayi. Yini? Usungifuna ungibuyisele emuva, ngizoze ngishaye ekhaya. Oh baby, nawu my phone. Awuthi ngikhulume nami, mkhwekazi. Hallo ma, hawu. Ninjani? Ah, ngizombuyisa ma, ngizombuyisa. Hawu, ntombazana uzobuya ma, hawu. Angisakwazi kodwa ma, Ya niyaphila. mfana. Iphi ingane yami? Hallo. Hallo. Khuluma lo mfana man. Iphi ingane yami? Yebo. Yebo baba. Yebo baba eh. Ngubaba wakho mina. Ngubaba njengami. Bengingazi baba. Xolisana. Yini ungayazi? Ngithe iphi indodakazi yakho? Yebo. Ubuza bo. Ngampela baba, ngaxolisa. Yini uxolisayo? Hayi, mina ngingumzala. Yini uba futhi wena? Umzala. Uba Umzala wakhe. Umzali wakhe? Wakhe. Angizwanga. Uqeda ukwenza? Wewe wena mfana. Hey, madoda, imhlolo yami, nkosikazi. Yebo. Yebo, nkosikazi. Yadelela Cha mfana. baba. Cha cha cha. Umzala wakho wakuphi? Ngiqinisile. Khuluma nawe man. Eh? Nika ifoni, nika ifoni, nika ifoni. Wenza bro. Zamo. Hayibo, imhlolo yami. Hayi, angazi ke baba, akafuni Yini ukukhuluma wayazi? nawe. Ngithe mnika ifoni, ngoba ungafuni noma uyena. Akafuni baba, uyena ongafuni, nami angazi phela. Hey, manje. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, baba. Ngiseqwayisa sami lapha. Angeke- Namhlanje lo mfana uzolala ubani? Hayi, ngeke ke baba, phela le ndlela esikhuluma ngayo nami. Hayi, Uthini kimi? angeke baba, ngeke. Oqala ngizokulethela iy'nkomo. Uthini Ngizoletha kimi? iy'nkomo mina la. Hayibo, kuyadelela Hayi, lokhu. hayi baba, ngeke. Uyabona baba? Hawu. Hayi. Kodwa sithandwa sami, nceseke kodwa. Cha, wena ubusumthethiselani kodwa baba? Hayi bo, bengangithethisi. Ubumzulu bekathini kimi? Phela kodwa befuna uzehlise nje, uyazi nje ukuthi it's wrong. Ah, suka baby, izoba right le nto le. Vele ngizogcina ngilobolile vele, yabo. Kuzoba right baba. Ngizombhekela baba mina ubaba ekhaya. Ngizoziletha vele iy'nkomo zamalobolo. Ngizomnika yonke into yakhe. Kuzoba right nje. Uzongixolela. Ngiyakuthanda-ke kodwa mama. Ngiyakuthanda futhi. Ngiyakuthanda kodwa, sithandwa sami, yazi. Ngiyakuthanda nami baby. Ngampela? Ngeke sizo. Ubani yena ngqongqozayo? Ah, no baby. Okay. Hawu ngeza. Hayi. Yebo baba, singakusiza. Ya mfana. Yebo, singakusiza. Ungathi uvimbela namhlanje. Zolala udlile sigwayi. Yini? Uyolwa yini baba noma uyedipheni? Hey. Uyadelela futhi unjalo. Kwenze njani baba? Ukhala ngani amakati ekhala ngobisi? Oh. Mfana wami. Wena usizwe. Oh, ufuna usizo wena. Ngithi mina wena usizwe. Baba, uzofuna usizo. Okay, imini usizo. Hey, mfana wami. Hey, wazi wangenza wezamu. Uyamazi uZamo, mfana wami? Yebo, ngiyamazi. Wezamo. Phuma lapho, ufikile nguyihlo. Baba. Oh, uyamwisa. Mfana wami. Uyangwisa. Uyamwisa. Wena wazi ukuthi ngishalele la. Ubalekela. Yobe, Ubalekela yobe. Yobe mhlonishwa. Uzothatha ingane yami uzoletha esiponjeni. Yobe, yobe. Lala phansi unja. Ah, Unja. yo. Ay! Uyakwenza. Ukhukelani bathi? Uyabona indoda yakho iyangilimaza, Zamo. Mdonse. Mdonse. Uyabona namhlanje? Impela. Uyabona indoda yakho iyangwenza. Iyangilimaza indoda yakho. Hamba uye. Phuma. Phuma. Ha! Indoda yakho iyangilimaza la. Uzochaza kahle noma ngifike ekhaya. Uphi yena lo mfana? Angazi ngadelula ingane kanje. Hawu, shwele. Yey, yey, iqolo lami. Hawu, hawu. Continue.